Anikwazi ukunikeza lela hlanya u-Ishmael. Yini ngathi nina senikhohliwe ukuthi useke wamshaya wamlimaza mama. Leyo nto izombulala u-Ishmael. Yini ilokho enikufunayo? Mana nawe no no. Bonke bonke bonke. Kahle. Ngiyacela awume nawe. U-Ishmael ubelokhu ethembekile kulo mndeni. Manje nina senifuna ukunikela ngayo to the wolves. Let Bongo, wena yenza okumele ukwenze. Do what is right for Genesis and what is right for this family. Sizwana? Even if it means umosha impilo yomunye umuntu ma. Nobuhle. Mana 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 no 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 no. Okay, nje ungawe ubona ngcono ukhethe lo Ishmael lo wakho kunokuthi ukhethe ifa la ekhaya. Cha, angisho lokho. Into engizama ukukutshela Akunako kodwa ngithi mina-ke i-Genesis ifa lakho ifa lami. You understand? Umsebenzi wami ukuvikela lokho ke. Even if it means making the sacrifice. Oh, sacrifice. If usacrifice u-Ishmael, angifuni lutho ezongihlanganisa nefa lalo mndeni. Asuka. Khulumisa inhliziyo ebuhlungu lo. Lalela. Uzoba right. She'll come around. Wena, do what is right for Genesis and this family. Ama-artists, they come and go. Right ake njengoba ngila vele yini ungibizela ukuthi so celebrate ngempela i-album yami. Yeah. Ngiyakubonga bana. Ngisho ukubonga ukuthi awungiphoxanga. Uyabona nje. Siqala nqa ukubonana. Abe ngabona ukuthi wona wena unalento. Kana nje special onayo. Nami ngiyabonga kakhulu Dakelo. Kakhulu ngethuba wangipha lona. Ngami lapho angikho la engikhona. Ngibonga ungipha ngona ithuba Makalo. Sibonga wena, Ishmael. Sibonga wena ukuthi awugive up. Yabona le album yakho le album ayashisa ngempela umlilo uvutha amalanga ngitshela. Ela ngitshele i-album yakho elandelayo ozoyikhipha la Revelation. Uyabona-ke leyo soshaya ama-charts kushunqa ukuthi uwabhekisele onke ngitshela. Cha, Dakelo ngeke. Ngiyabonga kakhulu kodwa mina anginayo inkinga la ngikhona eGenesis ngi-happy kabi yonke into eyenzeka yonke into engiyidingayo futhi ngiyayithola. Ma. Ngiyakuzwa. Ishmael, ngikuzwa kahle. Kodwa lokhu engikhuluma ngakho mfana wami phansi kunzulu kakhulu. Wona uhambo lwakho nolwami. Sihlangene kanje. Sibophene. Tshela. Into nje edaliwe. Yayidalwe kudala. Ukuthi mina nawe sosebenzisana. Kubhaliwe emkhathini kuqoshiwe. Phezulu lapha emkhathini weyinkanyezi. Thina sobabe sokwenza ibukwayo. Thula nje ngibheke uzobona. Khululeka, yazi ukudla kwakho udle khululeka. Mina nje ngibonga ukuthi uyile ekhaya wamukelekile. Ha? Ngezwa lento engisho. Bamba la. Sekhaya.